Ngalesi sikhathi ubingelela changes akasha uthi kungenzeka noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli uyabona. Okokuqala ngeke ungezwe masingena. Sidlala kancane sibangena ngebhenki. Babuze bonke ubani amaqhawe bavume bonke ukuspenda amanzi amancane ewash vuleka masango sehava kodwa ngibona iheaven kodwa ngithi ehe phinde ngithi ehe yeah ewash yeah shout out to uTwice ke it was one of artists engangiliproducer ngise uproducer wama moba noshoshoba ya lapha eClermont. Good people, njoba ungizwa ngena kanje ngoba into engizokhuluma ngayo iphathelene no music ne kunezinto esengirealizile ukuthi ungakwazi ukuma kuzona but ngeke uzukwazi ukuyiyeka yabo ngoba zikuwena kuma cells kuma anganoma ngizothi zi-genetic but engingakwazi ukusho kangcono ukuthi zila kuma-cells akho on a cellular level ngeke ukwazi ukuyiyeka yabo. Lena engishoyo isubstantiatewa ukubona ne-chart lomuntu yabo. Ne-chart lakho liyakufakazela lokho. Ne-chart laba sebekwazi ukulirida kunezinto ezivelayo lapha kulona i-chart evelayo ukuthi unazo lezo zinto lezo ngishabe kuthiwa awuyifuni kangakanani but njoba zikhona lapha e-chartini kusho ukuthi ngeke uzwazi ukuthi get rid of them yabo. They'll always be with you. Wena okwakho ukuthi ufunde ukuhlalisana nazo yabo, ufunde ukuhlalisana nazo ngendlela ethile. So mina ngino gate 55 ne ngino gate 55 lapha gate 55 i-gates of the love of it's a gate of spirits ne it's a gate of spirits, the love of music, sometimes they love food ke umono gate 55 it is a gate of spirit, it's an emotional gate. So music ayona into engakwazi ukuyiyeka leyo. Ngingama nje ku music njengoba ngimile but ngawenza music before ngenye indlela yabo, ngenye indlela engifuna ukukuthola ke la kunina good people ilokho ukuthi umusic niyawuthanda manje uthanda ngiyakujabulela ukuthi nginenzele futhi umculo mina yabo ngoba ngeke ngisenza ngendlela engangenza ngayo before because I'm a totally different person now. Manje uthanda ke nithanda futhi ukuthi nginenzele, ningathanda nginenzele yiphi genre, imuphi umculo eningathanda ukuthi nginithokozise ngawo yabo. Uma ngabe ukuthi niyathanda ukuthi ngikwenze lokho ngizokwenza kodwa yona phela into yamanje leyo edinga ukuthi iplanwe ibe professional yabo. Manje kuthanda ke lokho ukuthi ngikwenze ngingitshela ne-genre ngizobona bangani abantu abaningi bawela ngaphi ngakiphi i-genre but mina ngangishaya i-house ekuqaleni ngiyayithanda ne-house, ngiyawuthanda nomaskandi kodwa umaskandi uyasebenzisa but manje nithi ngiyawuthanda nawo ngawungena khulileko yabo, ngawungena khulileko ya ngiversatile kahle kahle ngino gate 16. Gate 16 is a gate of skill, versatility, ngiversatile yabo. Mina ngacula afro pop, mina ngacula hip hop, mina ngalokhunja ngenza i-house ngacula enye into engayazi nami yabo nje ngangi-explore nje. So anginayo inkinga, ngifanele nabo ukuthi uzinsuku umshaya umnika igqomu elishaya umnikani uyakwenza konke yabo. So manje ngivumela ngifuna nginenzele yiphi i-genre yabo. Yeah, yilokho engifuna ukukubuza ukuthi niyafuna yini ukuthi nginenzele. Manje nithi nginenzele kungayiphi i-genre enifuna ukuthi nibusise ngayo. Obviously ke mina ngizoyidedicate ngempela lapho ke yabo, ukhipha iquality. Mangimele ngikho hayi nje mangimele ngikhokhela ngizoyikhokhela vele. Ngizomela ngikhokhela iquality yakhokhela. Ngizokhokhela lo quality leyo ngayo yonke indlela ididiyelwe. Kube ushowcase wento. Yes, sweet water. Hayi lento esasiyenza eqaleni sasifuna ukuzenzela yonke into. Ukubhala uyazibhalela. Wena wedwa nje uyazishayela ibeat, uyazimixela, uyazimasterishela, uyazirecord, u-recording engineer, u-mastering engineer, u-producer,
udistributor, uyimarketer, konke uwe. And as a result ngeke uzwazi ukwenza konke. So that is why ama talent ethu agcine engazwakalanga, but uthola ukuthi ushaye ingoma emnandi, uzwe umuntu ehlangana nawe ethi mfethu ingoma yakhe iyangithinta ikhuluma nami, ubone ukuthi yazi ngine potential, but why abantu bengayizi? Because you don't use abanye abantu yabo ukuthi bakuthathele over ezinye zezinto njenge mixing and mastering nje kwingoma. Ungathola ingoma emnandi iqedile kodwa ku mixing and mastering bese uyazi ukuthi ayikhona, alibanga khona iqiniso la ku mixing and mastering engineer. As a result le ngoma yabo ibulawa yilo enye ingoma, uthola ukuthi ayiyona ingoma phela le ngoma imnandi kodwa mixing and mastering yakhona it's crispy, and as a result ifaka leyanto ngaphezulu. So kuyakhokhelwa konke lokho ukuze abantu ba-enjoy any equality. Good people, music, I love music so much. I love music. Yeah, ngeke ngize nguyeke music in any way, shape or form. So yeah, bewilokho nje good people. So ngiyacela ke bafethu, ngiyacela bafethu ukuthi niphendule, and even though ngayonto yamanje, but I just want to see ukuthi you guys are ready. You guys do you believe ukuthi I can do this for you? Now khona lo music is supposed to heal you as well, good people. It's supposed to heal you as well. Yabo, music is very, very powerful. That is why these elites, they use these artists against us. The music that we listen to, the music that we listen to, we dance to, we sing along to. Uthothi hayi bo lo music into eyikhulumayo wena awunakile on a deeper surface. Khulunya enye into la. Yabo? Ubalekile umculo njoba uyispirit nje nawe uma udlala umculo uzunyakaza nje ingoba nawe uyi-frequency, nawo unama frequencies, a collection of frequency bands, yabo. So music kubalekile, so kobaleka ukuthi if I do music noma ngabe yipi genre esivumelana ngayo manivuma, kuba ukuthi i-genre vele kuleyo genre uyakwazi ukulapha umphefumulo khona lapho kuleyo genre. Ngoba ngisho kuthiwa wenza house noma ngabe kuthiwa wenza hip hop, lo mculo loyo uyakwazi still ukulapha umuntu. Ngoba guys, like I cannot go back mina ngiyocula imculo engangicula ukuthi asiphuzeni manje, akudaweni manje, akudloni ingane manje, angisekho kuleyo level leyo yokukhuluma lezo zinto, yabo. Mina sengi level yokuthi ngenza good music, music ogood, ukuthi no man, lo music ngisho kuthiwa i-beat i-showcase imnandi, i-concept ekubhalwe ngayo imnandi, yabo. Not a low vibe concept but higher vibe concept. Even though phela ngeze kube igospel kunjalo hlezi ngithi qina ithemba uNkulunkulu khona and all of those things, but nje just a good music first, enjoyable, yabo. But hip hop ngeke bafana, ngeke bafana, angikho good ekubhaleni. Ngizo employ futhi some of the people la bafana, ngifuna kube iproject emnandi le. I'll employ some of the people abanama talent okubhala, yabo. Mina ngiphiwanga ukubhala, mina kahle kahle angiphiwanga ukubhala mina. Khona abantu abaphiwa ukubhala, mina ngiphiwanga ukubhala. Ngizosebenzisa abantu abaningi kule project uma nivuma. Ngizosebenzisa abantu abaningi abakwazi ukwenza izinto abaningi, nabo bavelele banje. Yazi ukuthi I was so sad ngesikhathi ngiwuproduce ukuthola ukuthi kunabantu abane talent elimangalisayo just because abasayinile under these shady societies. Ama talent abo mfethu baningi abantu ababe ngaphansi kwe label yami, yes. Ngibona ukuthi bane talent, ngithi mhlazane nga right, yazi labantu komela ukuthi ngibadonsa mfethu ngoba bane talent labantu, yes. Manje kumele ukuthi uze ube ngaphansi kwe shady organization or shady society ukuze ukwazi ukudonsa labantu, ukuze uzobasebenzisa bebe ama agent ukungcola. Abantu abanje ngathi people who love music, they can go kulento ya music and pull up abantu abazokwazi ukuthi bekhulume lento esiyifunayo ebantwini, belapha abantu, kube positive energy ku music, yabo. Hayi ukuthi sisponsorisha abantu ukuthi abadume ukuze bezosebenzisa umusic ukucekela impilo zabantu phansi. Cha, akube singakwazi nathi ukwenza the very same system kodwa in an opposite way. Kukhona nje abantu la abanye abathi bafuna ukuvula engixhumana nabo, abavula izinto ezifana nento ezithile ezingama businesses, kodwa angenzi njengalawa alaba, enza the opposite, a concerned ngomuntu.
so ke angizwe kwayo ku comment section.